Sanibona gama lami uNkulunkulu nafunga dlamini sibonke masho subscribe i-channel Airtime uphinde i-share futhi ngizokwenza le video ethi Alikho igama nelihle njengalo. So ngifuna ukwenza i-basic yakhona yabo, ngikubambela amakhodi njengoba ngihlezi ngisho ukuthi ngifundisa abantu abangayazi i-keyboard la akukho iy'talo ey'ningi. So izathu singidlale kanje le ngoma le isibuka ngifuna ukuthi ubambe yonke ebalulekile ukuthi ukwazi into ukuyibamba uyidlale njengoba ngiyidlale yabo, ngishaya ngendlela eyiyona, amakhodi ayiwona, yonke into i-right, isimpuli, ilula yabo, akho iy'talo ey'ningi engiy'fakile, ngibambele nje amakhodi akhona. So nayo iqala kanje ziningi indlela yokuyiqala, ungayiqala ngisho nala yabo. Ungayishaya noma kanjani yabo loo nto le, but ngifuna uyishaya ngendlela eyiyona. La ngiqala bese-ke ngiza la Alikho yabo, Alikho yabo, yabo, Alikho umuthanga ngathi kanje Musang futhi ngathi nje Alikho yabo, ngaze kulokho umuthanga kulela yabo, kuya ngathi uyiphi ifeeling onayo, but angifuni ucomplicate izinto engqondweni yakho. Bamba kanje, bamba into engizokubambisa wena Alikho igama, uphinda futhi Alikho igama yabo, Alikho igama. Okay, kuyeke lokho, uphinda ugcina ngci ugcina ngci ezinye iy'ndlela lezo, but angifuni uyibambe ngci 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 Alikho igama. Okay, mse sisinge yabo, uphinda futhi yabo, uphindela nelihle
Phinda futhi. Phinda futhi. Yabona? Yabona? Sesiqedile ke phathi sokuqala sithi Alikho igama nelihle. Lesifaka ibhithi yethu izwa khala kanjani ke? Mase kube ile phathi libongwe ngabantu libongwe nayi ingesona sesikanjena so sesikanjena ke kuyona lo phathi le okay, ukubambe la futhi into clean qala phansi futhi yabo Pina out lang ko. Okay, nung mababadyo. Esaqhubekayo. Kuyabonakala lapha ngibona la efonini ukuthi kuzobonakala yini. Cha kuphinda ukugcina yabo just yabo sengiqedile-ke then mesiphinde ngiqala phansi Alikho igama nelihle njengalo siyayivala so kushuthi khavele kanjani ukufaka ibhithi yami ngizwe ukuthi sengikhaveni
But ihamba kanjalo yabo. Ihamba kanjalo. Ngibambe ngendlela kade kubambela ngayo. Ethe namakhodi wabambe nawe ngale ndlela kade uzowabamba ngale ndlela engiwabamba ngayo. So please make sure subscribe i-channel, like le video khona uphinde uyishare. Another thing, if ufuna into engaphezulu kwale engiyifundisa la kwi-channel, lapho ufuna ukudlala more than lokhu engikufundisayo kwi-channel, ngoba sibambe lutho la kwi-channel, sisuke nje sishaya nje ongcamngce nje abancane ukuthi abantu bakwazi ukubamba, nokuthi abantu bakwazi nje ukuthi uma bekwi-keyboard bakwazi ukudlala into kube khona into abakwazi ukuyidlala yabo. But uma ngabe ufuna i-private content, sithinte inamba yami ihlezi ikhona ku-description. Ufuna ne-private content, sikunike i-access kwi-private content. Lungisa nje wena imali yakho encane, usithinte ukuthi ulungise malini, ukuze sizokwazi ukunika i-access ukuthi ukwazi ukubuka namavidiyo lawa asuke efuna ukufundisa umuntu osuke sefuna i-level enkulu kwi-keyboard. Bese ukuthi-ke okunye ilento le yokuthi siyakwazi nomuntu mhlampe umuntu uzokhona iy'ngoma ayifuna ukuthi simenzele zona, unama-request akhe nabhekene naye ngqo, mhlawumbe icilongo noma imhlabelelo thizeni noma ama-chorus. Siyakwazi ukwenzela lokho eceleni privately yabo, usinike leyo mali leyo drink encane, but nawe usizakale. So please make sure subscribe i-channel, like le video yakhona uphinde uyishare. Ngiyabonga.